ngibingelele imbukelo obuhle besintu nemvumo kuzo zonke indawo lapho nibukela khona uhlelo lethu lobuhle besintu nemvumo. Igama ngumlamuli ngowaKaNgcobo. Namhlanje ngisendaweni yaseMathebethu kwaNyusi. La ngikhona njengamanje njengoba ubona usemzini kababa uJikjela umuntu nosheleni ubendela ngokhona aluye ediphini. Namhlanje sizozwa njengoba kuwusuku olandulela ukubeka kwakhe. Njengoba ngilapha-ke namhlanje kulapho sizozwa kahle khona ukuthi ami kanjani amalungiselelo okubekwa kumuntu obemkhulu esisokeni nebesingambiza njengomongameli wangibheka njengamanje sizokhuluma nomfowethu nekuyindodana kababa ubhuti uMakhothwa wakaNgubane. Angibingelele ukuthi ukwamukele kuhle. Hayi ngivuma ukuthi nami ngithi mina uMakhothwa ukhonsela lakhe bangibeza ukhonsela lakhe wakaNgubane ngathi nje ngiyindodana yakhe ngizaba esithathu kwamasibisi. Akhona amadodana ngaphambi kwami khona eyalulela endala esiyadlula emhlabeni asibayazi ke bafuthu uMakhosonesa kusho ukuthi nje basile ekhaya nje idlulele lensizwa emhlabeni ubaba isalayo idlulele emhlabeni ithe ukhula kuleli phaya kwaze kwakufika khona la uyene lapho siyaqonda kahle ukuthi lo baba wethu oshonile kahle ehlathisiwe wethu nje sonke wethu nje sonke bethanda ngisho ikholo bethanda ngisho ingane encane bethanda yisalukwazi bethanda ngendlela bephila ngayo nabantu ukusho ukuthi ngakho ke sivumeleleke ukuthi nathi ofisayo ubeka umbono wakhe ngendlela ebehamba ngayo asinankinga nalokho ngoba siyaqonda ukuthi cha kusesiye wethu kodwa wesizwe sonke. Uma sihlale singabuza mfowethu ukuthi usuku adlule ngayo kube njani emndenini nasekhaya ngendlela akade yikhona. Bemongo ukuthi emndenini ngoba sigcine ususaba nokuphula eminyango ngendlela ekwenzeke ngayo kodwa sabamba isibindi saqinisela phela ngeke besiyenza futhi akukho kunye besakwazi uNkulunkulu odalele uhlelo lwakhe ukuthi emhlabeni uyohamba kanje. Singathatha ukubheka kusukela edlulile baba emhlabeni ukuze kufike usuku lwanamhlanje olulandelela phela ukufihlwa kwakhe. Isapoti ey'nsizweni akade ehamba nazo niyibone injani singalindela usuku angazi ichaza ngithini cha isapoti bafuthi ni umhlaba wonke nje siyokuthola isapoti kubantu iqonga zendawo iqonga zakwamanye amazwe iqonga la ekade ihamba khona ngathi nje wonke umhlaba wonke isapoti ngendlela esiyithola ngayo ngoba insizwa noma ngithi ubaba noma ngathi umkhulu Jikjela umuntu nosheleni ubendele bongola luye ediphini bekuyinsizwa ebisinamava amaningi esisokeni. Siyakuthokozela nathi ukuthi masizwe ukuthi isapoti iy'nsizwa zelithini lokuyikona ukuthi singalindeli ukuthi umsebenzi wokusasa futhi uphinde futhi uqhubeke ngendlela futhi ubaba afihle kahle. Ingabe muphi mhlawumbe umyalezo wakho wokugcina ongafisa ukuthi udlulise kubantu abazobona leli nabantu abazohambela umgcwabo wokufihlwa kukababa? Hayi ngathi nje bafuthu abafisayo insizwa zonke nje bekade ehamba nazo nentombi bekade ehamba nazo abafisayo nabano abazoba nazo isikhathi sokufika emthuneni wakhe ngoba kusasa ngicabanga ukuthi usuku lakhe lokugcina mhlambe ufisa ukuyibonela ngafika azoyibonela kahle kahle ke kodwa usuku lamsasa njengoba sesimemezela ukuthi ihlahla contact yenziwe la eMathebethu kuyihlahla sekuthiwa nje ngoba nakho sekwenze kanje asayi seyivala kube ihlahla lakhe lokugcina nje
ngoba ihlahla lezi behanjwa kakhulu manje bethu yibo abalisungula futhi ekuqaleni. Kusho ukuthi sekufika lesikhathi sokuthi ke hayi ngoba kuqonda nezitsuke nje futhi akusase kuvala yena ngokwehlahla lesintu. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho sifisa ukuthi ufihla kahle baba. Ayi ngathi siyabulela nifike njengoba nani nazi ukuthi kuyisoka nifike nani sizokhalisana kanye nawe. Siyabonga. Thank you. Mbukeli wobuhle besintu kuzo zonke indawo lapho ifinyelela khona ividiyo. Siyafisa ukuthi sonke sibe yingxenye yokufihla noma yokuthula